Isifiso sami mina kukona ukubona ubaba uGeneral Mkhwanazi uNational Commissioner noma ehlele esihlalweni esikhulu se-law enforcement. Ngifisa ukumbona kodwa ehlele etafuleni lama lawmakers. Kuyangikhathaza ukuthi athi ubaba uGeneral Mkhwanazi, I am not a lawmaker, I'm a law enforcer. Now uma sinomuntu oqotho njengobaba uGeneral Mkhwanazi as a law enforcer, kufuna sikubheke ukuthi iyiphi le law enforceayo. Last time I checked besiphila ngaphasi kwe-Roman Dutch law. So lama laws esiphila ngaphasi kwayo awakhelwe vele uku-accommodate ama-South Africans amnyama. Now kubucayi kuma sothola umuntu oqotho ozo-enforce i-law ngendlela efanele ngampela, kanti u-enforce i-law engakhela ukubhekelela abantu basekhaya. Now uma kungathiwa siyaqala siyalungisa, kufanele siqale ngokubheka ukuthi obani abahlele etafuleni elakha imithetho. Sinabona abantu abafana nobaba uGeneral Mkhwanazi. Uthini uma bembuza ukuthi benziwa yini ubugebengu? Uthi ama conditions abantu abahleli ngaphasi kwawo. Kusho ubaba uGeneral Mkhwanazi, akusho mina. Uma abantu bevuka ekseni bangazi bazowenzani, bangazi ukuthi ukudla abazolala bekudlile bazokuthathaphi, maningi amathuba ukuthi bazowenza izinto ezingaphandle komthetho ukuzama ukufida bona nezingane nemndeni yabo. Uthini ubaba uformer minister uBhekicelo uma ebuza ukuthi ayipheli ngani le yankinga yobugebengu eseCape Flats? Uthi uma mina nawe singaphila ngaphasi kwama conditions laba abantu abaphila kuona, kusasa kungasa siyizigebengu. Now izigebengu azizalwa zizigebengu. Izigebengu ziyakhiwa. Zakhiwa ama laws lawa aba enforceayo obaba uGeneral Mkhwanazi. Now benza umsebenzi wabo bona. But kulukhuni uma bezowenza umsebenzi wabo kuma laws akhelwe ukubeka ngaphandle abantu abamnyama. Yabo? Indaba sibona konke lokukhomba khombana kuyabantu abamnyama kuphela ngathi bayizigebengu ezinkulu kwi-TV yabelungu na. Akubona ukuthi ngoba ibona kuphela bayizigebengu. Kukuthi lezi ezinye izizwe izona ezihlele etafuleni elakha ama laws. And uma kuyibona abahleli bayazi ukuthi bakwenza kanjani ubugebengu kwabo bona. Kube sengazi ukuthi kusemthethweni. Bese lokho kwenziwa abantu abamnyama kube yibona ubugebengu bangempela ke. Now kubucayi uma se enforce law singekho etafuleni lokuyakha leyo law esi-enforceayo. Iyona into engikhathazayo leyo. Uma sinabantu abaqotho njengobaba uGeneral Mkhwanazi, sifisa ukubabona behlele etafuleni lama lawmakers ngaphambi kokuthi bazohlala etafuleni loku-enforce law, because uma sebehleli kwakhiwa imithetho esi-accommodate nathi as South Africans, siyobe sesikwazi ukubuza ukuthi wenzelani ubugebengu because umsebenzi unawo, wenzelani ubugebengu ngoba unaka ukudla, wenzelani ubugebengu because una i-basic need. But asikwazi ukuzihold accountable kwangempela izigebengu, because nathi siyabona ukuthi siphila ngaphasi kwama condition asiphushele ekhoneni lokuthi uma sifuna ukulala sidlile kuzofuna senze izinto ezingale komthetho. Abantu abanganayo noma abashodayo ngebasic need eyokudla, abantu abamnyama ngaphezulu kwazo zonke izizwe, ulindele ukuthi babe yini? Ibhlungu lento yokuthi kubukiswe ngathi kube sengazi ukuthi thina kuphela esizalwa siyizigebengu ngoba oma bethu nobaba bethu angazi banjani. No, nezinye izizwe ziyizona izigebengu. Inkinga okwaba kuveli because bona bahlalelwe obaba nomkhulu wabo etafuleni lokwakha ama laws. Mase kufika obhuti bethu sekuyibona ba enforce law. Uma benganakile ba enforce law eshaya ingane zakubo, eshaya ukhazini babo, eshaya ingane zako aunt babo. Kubucayi uma sizoba nabantu aba enforce law kwangempela kanti ba enforce the Roman Dutch law, because yayingakhelwanga vele ukuzosenza sikwazi nathi ukuba accommodated kule system.